Iqe okwazibopha kuzozikhulula. Sanibonani. Undlovu wamaqiniso lo. Uyabona lolu suku lolu. Lolu suku lolu. Niligade bantu bakithi. Uyabona kukhona abantu abayitshela ukuthi nge-30 ama-foreign azohamba. Kungenzeka ahamba amanye ama-foreign. Kodwa akuwona wonke ama-foreign azohamba. Uyabona nge-30 kunabantu abasazoboshwa. And into engizokutshela yona umuntu omnyama ukuthi uma ngabe uyitshela ukuthi uzobe uyingxenye yabantu abazobe bekwimashi, uhlala uqogelele amasenti webail ngoba nisazoboshwa ibhadi. Uhulumeni akazi ukuhlala phansi asonge izandla anibuke nicanasela nje. Abantu basazoboshwa. Uyabona ngalolu suku lolu abantu basazoshona. Kusangenzeka ukuthi kushone wena. Kusangenzeka ukuthi kini emndenini ngalolu suku lolu kuzobe sekuziliwe, kuzilelwe wena. Yabona abantu abafundi lutho. Even if history has taught us many times, we still don't learn. Asifundi. Yabona labantu esengeke ngakhuluma nabo ngalolu suku lolu, abanye baplana ukuthi bazolutha. Labantu enithi nizobaluthela, akhohle ukuthi nabanemqondo esebenzayo futhi. Umuntu yokwenza ngamabomu nje afaka upoison kulezo zinto ngalolu suku nje. Nangena nina nalutha, niyoqeda imndeni yenu yonke kanje. Nangalutha, uyothatha lezi zinto ayozilahla, afake ezi-right. So, niligade lolu suku lolu. Ngoba kunemndeni esazozila ngalolu suku lolu. Kunabantu abasazomosha ikusasa labo ngalolu suku lolu. Kunabantu abacabanga ukuthi nge-30 zikaJuni iSouth Africa kuzobe kukampunzi idlemini. Uhulumeni ngeke aze asonke izandla anibuke nje nizenzele umathanda. Kodwa ngoba ninenkani, qubekanini. Yabona abantu bake baba busy ngomlutho. Kodwa bazange bafunda lutho. Lwabambe lawo magama. ePhoenix ngeJuly unrest amandiya aqeda abantu bakithi. Ikhona ingizwa ngithi mina niligade lolu suku lolu. Eminye imindeni isazokhala ngalolu suku lolu. Le ID yakho ochoma ngayo, it can be traded with a death certificate ngalolu suku lolu. I think ukuthi aningizwa. Ngithi mina nge-30 you may trade your ID for a death certificate. Kubhlungu. Kubhlungu ukuthi abantu bangafundi. Kubhlungu. Kodwa Kelly Babe sizosho thina abanye ukuthi sake sanikhuza.